SinguZulu. Olibo likaMalandela. Uphunga noMageba. Lapha kithi kugobhoza igazi lokhokho bethu. Ukuchitheka kwegazi lethu namhla kuyoba umnikelo ekuvikeleni isihlalo, ekuvikeleni inhlabathi yokhokho bethu. Ngoba zolo lokhu itulo lwababuthilizi ukuketulwa usigidi inkosi ushaka kasenza ngakhona liphuzile. Ngakho ke nakulokhu angeke beze bephumelele ngoba ngeke sivume ukugoba uphondo. Ubani ozovuma? Angeke sivume ukuthi bethathe ubukhosi, siyolwa sinqambe izandla, ngoba sonke siwuzwile umnyalelo kaSigidi ukuthi okwethu ukukhanda ubukhosi obuyophila inguna phakade. Lokho ke siyokubona ngamandla, lokho siyokubona ngobuqhawe esiyobuveza enkundleni yempi. Kumele ithi impi yakaButhelezi mayisibona ibe netwetwe, ibe netwetwe mayibona izinkumbi zempi kaZulu, kuthi nalapho seyidibana, nalapho sibabhoda ngomkhonto, nalapho sebethuswa izigi zempi kaZulu, bogcwala amathafa. Yiyo lokhu imemeze njalo yakwethu, ithi sigidi, ithi sigidi, ithi sigidi. Igama likaNodumo ehlezi kaMenzi kalaziwe nxa zonke, lisatshwe, livunywe ngamakhosi onke, livunywe ngamabandla onke. Ngithi mina mayihlasele, ayihlasele idlabafo nabafokazana, kusalo yedwa kume uZulu.